USomidra uzozenza uPinki umngani kaShanaye. uGurunathi uzophela izimpawu. Uzoshawa uPinki uzophela izimpawu. uGurunathi bamthule kahle this time bafethu. Bazophuma bonke abantu base-ofisini noShanaye noma kaShanaye kuhlangane uGurunathi ayobona uPinki umngani kaShanaye. uPinki noShinki ngiyambona mos uPinki. Uzophela uGurunathi impama bachaze-ke bonke abangakhuluma uGurunathi uSomidra owuPinki amsazi ngempama. Bangakhuluma amsazi ngempama bethu-ke bonke bachaze-ke oJeni bamhleke kancane. Njengoba nawe uzibonela nje kuyizithombe lapho ezikhona. Ngicela ungakhohlwa ukucofa usubscribe. Cela usubscribe kwi-page. Thank you. Ungakhohlwa kushanel usubscribe kwishanel ukuze ishanel ikhule. Ngiyacela nje ukuthi usubscribe. Ngiyabonga kakhulu.